Upha ngaba kade? Khohlwa Ngcobo le ngisebenza naye. Siyokhipha uNgcobo. Hey, Khumalo. Khumalo mnganakho. Hey, uyobonani sibona. Avungenawo musa wena. Hey. Wena umfowethu. Celula mina. Washa amaphoyisa amabili yaseMzansi efuna imali yami. Celula mina. What you gonna do uKhumalo noNgcobo when they come for you? Celula mina. What you gonna do uKhumalo noNgcobo when they come for you? Ungambona mfishane uNgcobo uyathanda ukuphula umthetho and uKhumalo hlezi ecabanga umbhedo bamagwala ngazuba nowabaqasha they all together bazovikela iCountry. Ngeke ubabalekele ungazukale mi masebefikile ngeke futhi ubenze next. Hayi. Kwase kuba ngathi impahla zami lezi. Kodwa hayi izinto ziyafana. Okay. Untakenza phumula ade kubhana ni. Hayi yabona ke lehlelo malokho la indini angalungisa. We mastand. Mastand kade ngangithi lungisa le ndaba yokhiye balana buka manje ukhiya uvule. Ngcobo impahla zakho nazi lapha eVrani goduka 3 months wonke ungakhokhi. Awukodwa makhe. Hayi. Sokukhumbula kodwa. Kahle kabi nawe. Awukameke ukuphapha wena yezwa awubuyele endlini. We mastand. Yazi ugxosha umtsepe wakho la. Ugxosha lo muntu odila nokuthi wena ulala udlile ngisobho lakho we mastand. Okwesibili futhi phezulu kwakho kungakhonke lokho kwafika mina la. Akukaze kwangena igebe ngoba ngiqinisa umthetho. Ngiphethe imali ke mastand uthe inyanga engaki? 3 months. Woza ke mastand sizoyibala inyanga zakho sibone ukuthi upholo obuya hamba yini namhlanje. Ngize kwena ngizwe ukuthi uthini. Ubone kahle namhlanje. Ugxosha umuntu wrong mastand. Ngumapholoba mina ngishaya yonke. Ha. Yabona ke mastand ngizothi nje kuwena say my name. Mapholoba. Hayi mangihlehla uyasondela phela. Say my name. Ngcobo mkhulu. Angithi uyabona ke iparish leli impuphu leli ugesi lo. Awu wena umfushana. Usuyabheda nenza lokho ekunyana ngamancusi ngosithatha nayo imali yakho usuke phambi kwabehlami. Into iphelele into engidingayo la ukuthi ungilungisele indaba kakhe. Yabonga Mapholoba. Nazo ke enza njalo master. Hawu master bavele basuke bafuna ukuxosha iqumama abaphathi bomnotho. Hawu imali ibuzwa mina. Celula mina. Washa amaphoyisa amabili yaseMzansi efuna imali yami. Celula mina. Washa amaphoyisa Kodwa eseqala kuba makhaza ke la. Mina ngihlale ngihlomile ke. Ngiyakusebenzela lento yakubeka ijacket la. Kakhulu akinangalela langa. Ukade ubhizi nomayolo wakho ngangiqinele kuyona. Hayi man, suzokubuza lonto njalo. Cha bese ngisho. Ngisafa indlela namhlanje Ngcobo. Ayi khona kulambekile akusakhulutho Lutho lutho isayisafa. Hayi ngathi yala nje ukuthi ukhulume khona oqhamukayo ngala. when they come for you. Celula mina. What you gonna do? Ayikho into esixoxayo la. Udrink nje lo udrink. Awuthi ngiboyisona. Hayi mnumzane thina asibona abantu abathanda ukulobe bekhuluma kakhulu mhlambe kanjani. Into siyayiqonda udrink nje lo awubulungisa lapho singaze mhlambe kubhekwe into eziningi. Yeah, sizosithola into eziningi ezwrong. Anginayo idrink la ayikho idrink ekhona le emotini. Mnumzane ufuna siyesibheke mhlambe izinto noma ufuna kube kanjani? Anginawo udrink le emotini. Yebo. I-Uber ngithi le. I-Uber lifonze njani? Hayi captain. Ngcobo.
Imali. Hayibo wensizwa. Nibhizi kanti nginikhiphe station nina nizofuna udilinki la emgaqweni ebantwini. Iyona into eniphumele station le ukuthi nina nizofuna abantu udilinki. Ish. Captain. Ake ngimchazele Khumalo. Amchazele Ngcobo. We driver wemoto. Akusiye Almera le. Iyona ngithi into enzekile ke wena captain. Ya. Bekade kukhona iAlmera enje ekade iya ngasesitolo sithe mayiya ngasesitolo ke we captain sase simnika imali sathi akasiphathele udrink ngoba besingafuni ukushiya la emgaqweni singayigadile imoto ephula umthetho samnika imali sathi akasiphathele udrink so njengoba sesingasawubona udrink sesithi akabuyisa imali yethu kahle na captain uqinisile mfowethu Ngcobo uqinisile impela ibinje imoto esiphathisile ibinje ncamashi Kona vele kwakudilinki wani lo madoda nginithumela ukuthi nihambe niyosebenza nibhizi nithengana no dilinki. Anginjalo captain anginjalo ukuthi kodwa phela kuyomeka ke kodwa siyaxolisa captain Manje awushoke weNgcobo. Yebo captain Awuyigqokile ngani kahle iuniform yomsebenzi. asilungiseke captain yabo le phathi okhuluma ngayo yile engiyithanda impela captain sekukaningi ngifayela indaba yokuthi iuniform enginayo ayingilingani okwesibili angisenayo ke nje inhlobo so akukhulumeke captain kunenkinga nyana ke lapha amapholoba ngoba manje uyabona lapha yana la evele ezithathwa khona izingubo kuthiwa awukho u12 to u13 asilungiseke captain ukuze masibuyela khona ungalenzi iphutha ngiqoka u11 to 12 u12 u13 lokhuluma ngabe usuzongixega futhi nawo impela captain ayi no kulungile sizoyilungisa leyo ndawo amapholoba mntungwa captain ngiyakwazi window dematasi window dematasi impela captain for sure khona la ujahe khona asakubambezeli nekepisa lemlingani phuma lapho ikepisa lemlingani nalo hayi man uphuma ekepisini wena uya driver nje usi ucaptain nambe kahle hayi bathi umthetho hayi nambe kahle captain lungile Celula menathi washa amaphoyisa amabili yaseMzansi efuna imali yami Celula menathi washa amaphoyisa amabili yaseMzansi efuna imali yami Celula menathi